mihlambi yezinkamana abantu umkhonti nyamazane osathetha macala kubuhlungu kwehlulwa ngabenu sinomkhonto kaZulu sesingamane swathetha macala yandindia Angithandi ukukhuluma ngale nto ngoba ibuhlungu, but I think we have to go through now and again sikhumbuza ilikhuni into yabantu lemkhuba yokuchitha kwegazi ayenzayo. Kuthiwa nginikhumbuze ukuthi lemkhuba yokuchithwa kwegazi eniyenzayo ayamukelekile. Nalowo wanifundisa yona akamukelekile. Ibuhlungu ngoba sesihamba la safika la engekho khona ukubona ukuthi lento esiyenzayo siyenza ngendlela eronke singabantu. Blood magic. Blood magic is what it is. Kuthiwa ngikhumbuze ukuthi amaMasayi aphethiswa izinkomo okuthiwa amangola. Athi mayiphathiswa lezi inkomo anikeza umyalelo ukuthi angasihlabi leso inkomo, angasibulali. Sekuyaxaka-ke ukuthi niyahlaba. Ngabe ubani wafike washintsha lo mthetho ukuthi ngahlatshwa? Ubani lo udinga igazi ukuze kufezeke izinto zasemhlabeni? Kanti isisekelo somhlaba nempilo yomuntu sisekubulaleni yini? Kuthiwa nginikhumbuze lokhu ukuthi nizibuze le mibuzo ngoba isikhathi sesincane. Kanti ongumdali wazo zonke izinto ongundimankulu kuzo zonke izindima akanaso iskimu sokuxolela ngoba wonke umuntu wanikwa unembeza. Ingakho bonke abenze i-blood magic singabavumeli bawelele ngaphesheya. Bakhona omkhulu benu nogogo benu ababenza imikhuba yokusebenzisa igazi. Ibo laba abahlezi bebuya bezonilanda bethi thwasani, bethi thathani ikhwama, bethi yenzanduke, bethi balambile ngoba baxoshiwe, abangenile phakathi nekhaya. Ongumsunguli wazo zonke izinto akadingi igazi ukuba lichithwe ukuze asikelele aphumelelise izidalwa azidalileyo.
yini pho le ethi kunale requirement to sacrifice? Yini ngempela le ifuna kuchithwe kangaka igazi? Every single thing eniyenzayo involves making a sacrifice of blood. Blood magic. Unfortunately ke iyicala kakhulu kunina futhi iyo encindezela kakhulu ngoba ihamba iye kulabantu abayisithazeni baphila ngayo ngoba nina niba isinengiso ebusweni bongumdali xa nibulala. Ngalesikhathi niyisinengiso esibusiso siyaneqa. Wena wabona leyo mkhuba ophakathi kwa-Esau noJakob, I'm not sure if that's the case. Lo wantshontsha isibusiso kayise kamfowabo. Inhliziyo zenu ngathi zingabuyela ekufuneni iqiniso, sibuyele kwindlela ekamdala ekuyiyona. Siye kuhamba sigxumagxuma sigubha shaye imcijolo lezi sikhwahla sishaye izandla sibiza uNkulunkulu noJesus nanani yonke lento le. Bonke lama invocations eniwenzayo magic. Ubani wanifundisa le magic eniyenzayo? Bamitaba. Into manje ngicela ukuthi nilethelwe isibani sokukhomba indlela ebuyela kulokho kuyikho. Nonke manje ngicela ukuthi nikhanyisele kuzo zonke imizamo eniyenzayo ukubuyela endaweni eyiyo ema-Afrika. Yonke indawo la nikhona nina bantu. Ngisacela namanje angiqedi ukuthi engathi singaphinde sibuyele kulesa simo esasiyiso, sihlonishwa, sihloniphekile. Siphume kulento esikuyona manje. Sizazi umvelaphi yethu, sizazi isiphetho sethu ukuthi siya kuphi, siphokophele kuphi na. Sibumbane, siyeke ukumbathisa ukungcola. Makuthiwa nje nginikhumbuze lokho. Amitaba. Nyamazane osathetha macala